I make it hit. Ya yafikile-ke manje ingane kaDudu Mathela Brand emele ukuthi yayinikezelela ama-space ngoba manje iyazoqopha umlando ya wayinikezelela amasikhala yayo le baba le ukuthi yazikhombisa ukuthi yazokwenzani lapha ama-South African mabantu yonke Mathela Brand le yayinikezelela manje bafowethu masikhala yayo enikezelela. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngikuqondile nje wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits ashisa okudlula istofu. Aha, ey, mina ngidope. Mungaboni kahle nje sondeza i-microscope. Mina ngikuqondile nje wena uyi-photocopy. Khipha ama-hits ashisa okudlula istofu. Yini bhuti usikhulumela into esingayazi ngathi ubudakiwe nje usushawe ibhabhalazi zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi dala sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi yini bhuti usikhulumela into esingayazi ngathi ubudakiwe nje usushawe ibhabhalazi zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi dala sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi kunini ngintshela esami isitala sitholakali ngiba invisible mangiperforma ngibonakali sadlala imayibhuli ngangithanda ukopho nesikali bayadlala underground ngizokhipha amapali uthi udope okudlula bani spari shaya iperformance enswempu kukikizodali ngithi punch after punch kuginqa kosazi ngibathengele i-rain dance ofuna ukuphuza phansi iglasi lento ngenza ngesipiliyoni ingakho ngifuna amamiliyoni impilo yami ibi-black and white ngalithola icrayon ngathi iphozi kwi-rap manje carry on kule nsuku ave ngithanda ukuvibe ne-cherry on bengibaphusha one by one sebewile bonke angikufuna okuhle ngikufuna konke nalona ongaphezulu ugoda kabongo cause ngikhathele ukulusa amathole ngiyohlezi ngidope noma benganyanya blaza ngihambe ngedwa ngihamba nenyanya nathanda ukucula ushidi kwi-mic inyanya uphuthu namaqwa ngenze mix masala isigubhu ngiyashaya balibele indaba inhloko zabo inkulu basindwa amakhanda ngiyabadla and bonke ngiyabaphanga ngiyababa wena usashawa igwababa aha ey mina ngidope mungaboni kahle nje sondeza i-microscope mina ngikuqondile nje wena uyi-photocopy khipha ama-hits ashisa okudlula istofu aha ey mina ngidope mungaboni kahle nje sondeza i-microscope mina ngikuqondile nje wena uyi-photocopy khipha ama-hits ashisa okudlula istofu yini bhuti usikhulumela into esingayazi ngathi ubudakiwe nje usushawe ibhabhalazi zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi dala sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi yini bhuti usikhulumela into esingayazi ngathi ubudakiwe nje usushawe ibhabhalazi zama ukudlala nathi mkhulu usuzothola ilazi dala sasintshela ukuthi izinja sihamba phansi ushawe ibhabhalazi